Nami ngizothula ubufakazi ngosawoti. Usawoti wangisiza kakhulu usawoti egcekeni ekhaya nakumeni uqobo. Ngangiye eThekwini ngangakwazi ukuphakamisa izandla, ngangihlala phansi ngithi ngakwazi ngisho ukusukuma, nginento ayibamba amadolo nezingalo lesingakwazi kwenza lutho. Kodwa namhlanje ngiyaphila, ngiyakwazi ukuma, ngiyakwazi ukuhamba ngosawoti. Ngaphela futhi usawoti nasekhaya ngichele ngawo. Wangisiza kakhulu usawoti ngoba ngade ngichela ngabamba umuntu ekhaya egcekeni. Ukuthi abaleka angabaleka kuhamba kagesi. Nama sengivela ngewindi ngithi wenzani? Wayimela wathothobala wazavuka izingane zabafana. Sasafika kuye kanje. Semkhanyisa sibona ukuthi ubani wenzani. Wayima eqala ethi uyabaleka. Sesimbonile vele ukuthi ubani. Ngiyabonga. Ngike ngeza la ngonyaka odlule ukhona umama wathi asiphatheni inhlabathi yasekhaya ezoyiphulekela. Wayiphulekela ke impela saphindela nayo emuva. Wathi sifike sichele ngayo egcekeni. Ngafike ngakwenza lokho ekhaya egcekeni, ngachela ngayo inhlabathi. Ngakusasa abazalwane ngathi ngivuka ekseni ngabona inyoni ifile egcekeni ekhaya. Ngaphinda futhi bazalwane kwabakhona ingane yasekhaya ena 6 years. Le ngane le ijwayele ukudlala nje izindle ekhaya ngenhlabathi. Ngaleso sikhathi le ngane yangibiza yathi hawu malume bengisacela ukuthi umbe la. Nangempela ngathi mangimba ngakhipha ibhodlela elalinamafutha phakathi bazalwane. Ngalikhipha leli bhodlela ngase sendifaka usawoti bazalwane sengoliphihliza ngaphandle. Ugcobo lika baba uNdlovu nomama uNdlovu liyasebenza eke silithembeni bafowethu and sizophila futhi. Ngaphinda futhi la ishowe ngawunyaka odlule ngazothenga usawoti omhlophe. Lo sawoti omhlophe lo ngangigquma ngawo, ngiphalaza ngawo, ngenza yonke into. Akuphelanga ngisho insuku ezo5 ngangiqashwa kwenye inkampani yama security uIPSS. Ngakho ke uyasebenza ubaba uNdlovu, asithembele kuyena ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga abazalwane. Mina ubaba uNdlovu ngeke ngiqamba manga ngaze ngithenge iproduct ekaze ngithenge lutho, kodwa ngokholo ngibuka ku TV ubethu uma ethi thatha amanzi ngeglass isikhuleke kanye nawe ngikwenze lokho. Uthe izolo ekuseni ngoba fona nje umuntu useMaritzburg wathi angibuye ngesonto ngize eMaritzburg ngiyoqala emsebenzini ngomsombuluko. Ngiyalibonga uCobo nokwethemba uNkulunkulu, amen. Isizakalile mina kubaba uNdlovu kakhulu. Angiqalanga kwi-product yakhe, ngiqale emanzini ngoSeptember. Nginenkinga ngangukuthi bengihamba ngenduku, ngingakwazi ukuhamba idolo livuvukala la kuvele kube ngingakwazi ukuyihambela. Kepha nje ngokuthi uma sethi enekhathana amanzi ngenkomithi uwabambe ngesandla sokudla akhuleke kanye naye, ngasizakala ngoba akaze ngenze lutho, ngamela lawo manzi ale ngoSeptember. Uthe ngoNovember bazalwane umntwana wami uyapheka leshowe, upheka udayisela abaserenke. Uthe ngoNovember wathi ngiyeza mangizokulethela ipresent yakho ngoba uyazalwa. Ungizele nefridge defreezer ka 4000. Kwadlula lapho ngase ngithenga insebenzo zonke kasawoti omhlophe. Bazalwane endlini la bengilala khona mina bekuhamba yonke into. Bungabuthi kuthu nje ukuthonga ukhetho bungathi khona into ezifohlozayo. Kodwa nje ngokuthenga lo sawoti akuphindanga ngiqala, akuphindanga kwafohloza lutho. Ngathenga ikhalenda. Kuphume kwaze kwaphuma ngishiya igcibikisho bezisendlini akukho lutho ngekhalende, lihleli nje kupholile ngemsebenzi kaBaba uNdlovu. Ngiyabonga, asibe nethemba. Nami engifakaze ngosawoti. Ngasizwa omunye ubaba la ePassage Box embona hamba ngenduku embili. Wabuza ukuthi awumacungwane kwenze njani? Ithi mina ngiphethwe zinyawo. Wathi hayi woza la. Amlandela wangisa ngala e-office. Kunendawo engapha wangisa khona. Wafike wathi ngena la uzothola usawoti la. Ngempela ngawuthenga lo sawoti. Ayi angabi nalo ithemba. Kodwa mangifika ekhaya musebenzisa ngabona sengikwazi ukuhamba. Ngathi mina awuye baba umlingweni lo
ngoba icatshula ngangasayifaka intobo ngihamba ngezagila zu2 icatshula ngasasifa icathulo usuka nje ngusebenzile zangena icathulo ngavuka ngaphila ngilapha nje showe nje kade lokhu ngigqiqa la ngifuna amafutha lahlaza ngoba kwawona ayangisiza ngendlela esimangaliso ngoba ukuthi makukhona lapho kutshutshumbha khona uthathe wona uthi kancane kuvele kuhambe kuvele kusuka lonto etshutshumbayo ngakho ke ngibonga kakhulu nami ubaba uNdlovu ngizofakaza mina ngeswayi ngifikela ngeminyaka ngithi manga 2022 2021 nginenkinga ngingalala ekhaya ngicindezeleka ngikhuluma ngosawuthi ngalayelwa omunye side simbuka ku TV ngisho eredweni uyangena ngo8 sizwe nje yonke into akhuluma zaqede abangcwele ngafika okokuqala ngiyangilayela intombazane yathi yakwaZungu ayisekho ke manje yathi gogo uma ngabe kungukuthi ikhala khulukhulu ophithikeza ngenhlabathi uchela igceke lonke ngakwenza nangempela ngachela okokuqala ngachela okwesibili okwesithathu ngathola umese nje wathengwa lo mude isinqindi owathengwa nje umushwa wabhilwa wazombelwa egcekeni ekhonini sihlezi nomese bangcwele akugcinanga lapho wanengane ebithande ngathi mayifunda esikoleni yaphazamiseka ngaqhubeka ngalokho ngiye office bangcwele ngafike ngathenga uSouth ngathi sebenzisa nawo uSouth yawusebenzisa hayi ingane yakho uma kungukuthi inenkinga bangcwele hayi kuyacaca kuSouth amen ngobaba uNdlovu kuyacaca uma kukhona izinto eziphazamisayo iyakwazi ukuthi iqhelise uyitshela ukuthi ayigeze ngawo uma inga esikoleni igume igeze yenze konke ngithanda ngokuthi wenza yonke into bangcwele ngisho ikhova beyikhala pheyikwendlu kodwa ngiqala ukusebenzisa le product uSouth nje isikhalenda ngakuthenga kanye kodwa nje uSouth ngixoxa indaba ngawo yami ingane ifunda lapha eGauzi iphuma top 10 ngalo South lo kaNdlovu cha nami ngizofakaza ngoSouth hayi ungisebenzele mina eSouth ngafika nje ekhaya bangilale ngawufaka ngazi izilwane ekhala ngamadlebe ami lawa zikhala imaze zophuma esangweni ayike ehlula uSouth la kuNdlovu uyasebenza uSouth ngisho egazini lami uqobo ungisebenzele mina uSouth ngicela impela siqinise uNdlovu uNkulunkulu engadla ngasikhumbula siphile ngoba silapha zilethe ukuhlupheka ingane zethu iphile nathi sisebenze kanjalo sithole nemali naye uNkulunkulu amhlenge njengoba evela emgadini ngathi sithi simthandaza uNdlovu ikhalenda liyasebenza bakwethu kakhulu izulu ngeke lingene kuwe uma unekhalenda endlini xobo ulizwa ngendaba namhlanje belizeki kimi kodwa ngoNkulunkulu cha ngiyabonga